Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yase-Ivory Park Extension 2 njengalokhu ke kudutshulwe kwabulawa omunye ke wabashayeli bamatekisi. Udutshulela ke budebuduze ke nemoto okuyiyona ke ayisebenzisayo. Nakuba ke imbangela yokubulawa kwakhe ke ingakaziwa. Amaphoyisa ke wesiteshi samaphoyisa e-Ivory Park abizelwe endaweni yesigameko azophenya ke icala lokubulala. Lona ke wesilisa udutshulwe wabulawa udutshulwe amahlandla amaningi abasolwa abangaziwa. Isikhalo ke esikhulu la ikakhulukazi ke sisitholayo leso ke sokuqoza ke ikakhulukazi uma ngabe kuza kulabo ke abezimo eziphuthumayo ukusho iambulance njengalokhu ke kube ukuba ke kudluleke imizuzu ngemizuzu ingafika endaweni yesigameko njengalokhu ke kuze kwalekelela nawo amaphoyisa ukuze ikwazi ukutholakala. Nokho ke bakwethu isimo ke lesesishaqise kamalungu omphakathi ke akhona endaweni ankanise kuyo indawo yesigameko. Nakuba ke kungaziwa ukuba bekubangweni ezozadutshulwe abulawe lona wesilisa ongumshayeli wetekisi. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Umbiko izithombe nemsindo siqoshelwe asesiphe Figlen ekhona uSihle Ngwini ngokubambisana noBanele uBrazo wakwaSondlo eIvory Park Extension 2.